Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Inkosi nginikezile umbono kunguLwesithathu mhla ka-22 uNovemba 2023, lapho inkosi ibingikhombisa khona isizathu sokukhishwa kwabazalwane emabandleni anobumnyama, amabandla anezinto zasezweni esezingeniswe endlini kaNkulunkulu, ukuthi inkosi isuke ibakhiphela ukuthi ukuze beyomkhonza uNkulunkulu ngobungcwele, bengacindezelwa yilobo bumnyama osebungeniswe kulawo mabandla. Inkosi ingikhombise kungathi yindlu enkulu engifakwe kuyo ukuze ngibone lo mbono. Le ndawo ebibonakala njengendlu enkulu ibinamabandla asindisiwe, kodwa ngokuhlukahlukana kwawo abazalwane nalaba ababaholayo emabandleni. Bese ngibona ngiphakathi kwelinye lawo lawo mabandla, ngiphakathi kwabazalwane. Ngibone kukhona abahleli ababekiwe ezitulweni, bese kuba khona abahleli phansi. Ngingomunye wobehleli esitulweni, okungukuthi izikhundla ezithile emabandleni. La eduze kwami bekukhona umzalwane obehleli kodwa ephansi yena. Ngisahleli kuleso situlo bese ngiqaphela ukuthi kunesihlahla engikhosele kuso, engihleli emthunzini waso lesi sihlahla. Elithi izwi likaNkulunkulu kumaHubo 91 verse 1 and 2 lithi, yena owakhile ekusithekeni kophezu konke nohlezi emthunzini kaSomandla, uthi kuJehova uyisiphephelo sami. Okungukuthi bengikhonjiswa ukuthi kunohlobo lwabazalwane inkosi ebakhiphile ngenxa yokuthi bebemfunisisa uNkulunkulu, kodwa manje amabandla ebebekuwo ebenobumnyama. Yayisinkosi ikhetha ukubakhipha-ke laba bazalwane kulawo mabandla. Okunye engikunothisile ukuthi bebexoxa abazalwane beyilibalele nje ukuxoxa iy'ndaba zabo, kodwa kubonakala ukuthi fanele ngabe inkonzo isiqalile, abaqapheli ngisho isikhathi ukuthi bengabi late. Ngase ngizwa ngifikelwa umhlabelelo othi thula wazi nginguThixo. Ngase ngiwuqala lo mhlabeleli. Lo obehleli phansi eduze kwami ekanye nje nabo bonke abazalwane, lowo mzalwane kanti naye umfikele lo mhlabeleli ngesikhathi ngiwuqala, ebeseba naye umuntu ongathi uyawuqala kodwa uyasaba, wabuye wathula. Okungukuthi ngikhonjiswa ukuthi bakhona abangabekiwe ey'tulweni, abangekho ey'khundleni ey'thile, nabo bayamfuna, bayamfunisisa uNkulunkulu, kodwa bese bethiywa ukwesaba abaholi babo kulawo mabandla. Ngiqhubeke ngiwuhlabelele lo mhlabeleli, kuthi ngisahlabelela kusemnandi ngizizwela ukuba sebukhoneni benkosi, bese omunye wabo laba baholi kuleli bandla ebese ngibona esesondeza, sengilethelwa imic, beyisondeza emlonyeni wami, le mic imnyama. Ngixakwa yilobu bumnyama bale microphone, indlela ebimnyama ngayo, and ngesikhathi beyisondeza kumina izongikhinyabeza, izokwenza. Ngingamkhonzi, ngingamdumisi ngalendlela ebengimdumisa ngayo bengakayisondezi kimi le mic. Bese ngizwa lokhu kukhinyabezeka, ngicule ngengaphakathi, ngenze humming. Ngithi ngisahamisha, ngiqhubeka nakho ukuthi thula wazi nginguThixo, bese beyisusa bebona indlela engenze ngayo ukuthi ngivele ngakhetha ukuthula kunokuba ngisebenzise, kunokuba ngimdumise ngalobu bomnyama uNkulunkulu. Beyisuse le mic, mabeyisusa bese sengiqhubeka ngihlabelelela. Ngawuhlabelela ke lo mhlabeleli, sekuhlabeleleka ngenxa yokuthi siqhelile le mic. Le mic yabo ebimnyama engikhuluma ngayo ingiholela ezwini likaNkulunkulu eliku-1 Peter chapter 2 verse 9, eliveza ukuthi siluhlanga olukhethiweyo, ubupristi obobukhosi, isizwe esingcwele, bazalwane, okumele thina siphume ebumnyameni singene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. So ke asimele ukuba simkhonze uNkulunkulu ebumnyameni, ingakho ke esikhipha kulawo mabandla. Ngase ngibona-ke sekufika la sengisuka phakathi kwalaba bazalwane, sengibonile leso sizathu, sengikhishwa-ke manje, ngiyasuka kodwa angiphumile emnyango, angiphumile kumaKristu, kodwa ngiphume kuleli bandla belinale mic le, noma ebelinalobu bumnyama obuphazamisa ngisho ubungcwele kubazalwane abashisekela ubungcwele. Ngibabone nabaholi bakhona, ngikhonjiswe ukuthi noma umzalwane embethe kufanele ngabe uphila lempilo yokuthi wembathisiwe, kodwa bayakhona ukuthi mabembheka kuhlubuke lokho asuke kwembethe. Ngithi mangiphuma, oh ngiyaxolisa, sengizophuma bese ngibona kuba mnyama, kuvele njengoba kusuke kuhamba ugesi kusebusuku, kuvele kube nobumnyama obumangalisayo. Ngikhishwe-ke phakathi kwalabo bantu, ngihambe-ke, mase ngihamba sengihamba ekukhanyeni, sengiya kwelinye-ke manje ibandla, kodwa lisekukhanyeni-ke lona. Uma ngiya kuleli bandla ngiyababona nabanye abazalwane abasuka kwamanye amabandla beze kuleli bandla, ngiyambona nomi njengenceku kaNkulunkulu ayisebenzisayo imi phambili, njengokuthi makuhanjwa kusohanjweni, njengoba sisohambweni lokukholwa, ukuthi kube khona olidayo phambili ohambweni, azathi umpostoli uPaul, ngilingiseni, okungukuthi kwayena lowo ebengimvezelwa kulendle kule ndawo ebinokukhanya, ngoba bekubonakala kuyindle eyodwa kodwa enkulu, kodwa bese kuhlukana abazalwane, kube ngazathi sengikwenye kwelinye ibandla eselinokukhanya. Ngesikhathi ngimbona lowo oyilida, kucaca ukuthi uba leader noma uhamba phambili, ebe ehamba ngokwentando kaNkulunkulu, ebe eyisibonelo esihle nakubazalwane, ebafundisa ukuthi hlobo luni lokumkhonza uNkulunkulu olumthokozisayo uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngase ngikhonjiswa kungathi laba basuke besakhishwe kwamanye amabandla, abanye kuba khona izinto eziwukungcola abangena benazo kodwa bese ziyaklinwa, okungukuthi mase befike la ekhonzwa khona ngobungcwele ziyalahlwa izono ababe besaqhubeka nalempilo ebebekade beqhubeka bekhonza uNkulunkulu phakathi kwabantu bobumnyama kodwa bathi basindisiwe. Kuye kwavezwa kunjengesambulo kungukuthi bangene namaphepha ama-chips, amaphepha ama-chips, umuntu kusho ukuthi into akade yidla, kade bedla izono ey'thile okunye bengambulelekile ngakho, sebefika la bayalahla-ke. Sengibona kukhona owaqoqayo lamaphepha, kungathi ama-empty amaphepha ama-chips, okunye bekungathi amaphepha ama-exercise amadala kodwa, ngoba fanele kudlule okudala bese kuvela okusha, umkhonze ngendlela manje enye uNkulunkulu. Mase bewalahlile bese kuba khona owaqoqayo, elithi izwi likaNkulunkulu lapha encwadini yokuqala yabaseThesalonika, 1 Thessalonians chapter 4 verse 7, lisivezela ukuthi uNkulunkulu akasibizelanga amanyala, kepha wasibizela ebungcweleni. So-ke ukukhishwa kwenu bazalwane enikhishwe emabandleni ebekunokungcola, ebekunamanyala kuwo, nikhishelwe ukuthi nikhonze uNkulunkulu ebungcweleni, ngoba unibizele ebungcweleni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa wakhe. Okuthe ngimbona lowo obeqoqa amaphepha ephethe i-refuse bag, ngase ngibona sengisukuma nami sengiyowaqoqa, ngilekelela ngisusa lokho kungcola, ngoba bekucaca manje ukuthi leli bandla esisikulona ibandla elihamba ngokukaKristu, kumele kwenziwe intando kaKristu. UKristu Jesu uyena osesihola ngomoya wakhe oyingcwele. Asisahambi ngokwentando yomuntu othile, kodwa sekusebenza intando kaNkulunkulu. Okuthe mangiqeda ukukhonjiswa ukuthi nami ngimele ukuba ingxenye yokususa lokho kungcola okusuke kungena nabazalwane abaphuma kulawo mabandla ebebesebumnyameni sebezomkhonza ngeqiniso. Kuthe makudlula leso sigaba ngase ngizwa ngikhuluma nayo inkosi, ngezwa ngibuza ukuthi inkosi ibikuphi khathi sisayishisekela siyikhonza kodwa sisekulamabandla kanti ebenobumnyama. Yayisingiphendula inkosi yathi ngangikhona. uNkulunkulu ukhona, usuke ekhona empilweni yakho ekubona ukumshisekela, ingakho-ke ezekwazi nokubona ukuthi awufanelekile ukumkhonzela endaweni enobumnyama, oku-operator khona amandla obumnyama, ebese yakukhipha, ngoba usuke ezwa ukukhala kwabangcwele bakhe kodwa bese ebumnyameni, ebese yabakhipha ebayisa ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.